Siyajabula ukuba nawe. Ngiyabonga nami ngiyajabula ukuba nani. Okay, so uneminyaka emingaki Anonymous singaqali nje ukukhuluma? Ngina 19. Na 19 iminyaka. Wenza njengamanje uyafunda uyasebenza? Ngiyafunda. Oh, uyafunda. Yebo. Alright. So Anonymous kunodaba lakho sithe silizwa sathi sifisa nje ukuthi sikhulume nawe ngalo. Ngoba abanye bazothi into engalungile, abanye into engajwayelekile, kuningi, but sifuna ukuzwa ngawe wena siqu sakho kwenzakalani? Yeah, ngizile ukuthi ningathanda ukuthi ngimchazele ngestory sami esenzeke empilweni yami. Mina ngu-Anonymous, ngihlala nobaba bami noma wami. Okay, kwenzakala nje. Ubaba noma baneminyaka emingaki? Uma wami una 35, then ubaba wami una 45. Oh, okay. Alright, bashena ngo-10 Yeah. years. Okay. Ubaba ongizalayo esikhuluma ngayo? Yebo, ubaba ongizalayo. Okay. Yeah. Shuthi kwenzakala nje ngangihleli ngedwa endlini, it was school holidays, yeah. So baba wami wahamba because uma wayesebenza ekuseni ngalolo suku. Yeah, wahamba ubaba noma, then ngasala ngageza. Ngisageza kwangena ubaba ekhohle isikhiye sasemsebenzini shuthi officeini lakhe. Shuthi ngingabi nankinga cause vele baba wami anginankinga uyangizala. Then athi ngiqabule then ahambe ngingabi nankinga. Then the following day. Oh, okay. So use bathroom wena, right? Uyageza. Yes. Okay. Yebo. Qamuka ubaba into yokuqala yenzayo ukubingelela kuqabule. Yebo. No, wathatha isikhiya sakhe because wangibuza ukuthi singakuphi, ngamchazela ukuthi okay singasedaningi phezu kwe-coffee table, then wahamba usithatha. Kwathi sephuma isihamba kwabe la sengiqabula khona ke. Wahamba kanjani lokho ukuthi nje mncwane noma? Cha, wangiqabula Zinhle umuntu umuthandana naye into kanjalo because nami ngaqala lapho ngabona ukuthi okay fine. Yo, hayi ubaba wami kanjani nje, okay kaba njalo okay. Wena indaba ungabanga nenkinga nalokho? Cause angibonanga kuyinkinga cause ubaba wami. Okay. Okay. Yeah, the following day ngihlalele ngiyifundela ngisekamareni lami uma I think ukuthi waye kwi-stockfela yakho lento eyenzeka 2 years back namanje saqhubeka. Sothi ngiyifundela ngihlalele endlini siba u2 obhuti bami abekho bahambe neintombi zabo ku right nje ngiyifundela endlini. Then ngizwe ngisicapha zivuleka mezivuleka sihlala endlini soba u2 kamereni lami sihlalele siyikhulumela yonke into nje right. Asikhulumanga ngisho nobaba wami, asikhulumanga ngisho nangendaba yangayizolo cause angibonanga kuyinkinga mina. Sakhuluma sihlekela ku right nje. Then after lokho washo ukuthi useyahamba wangiqabula futhi yonke into aba right futhi wangiqabula wahamba. Okay fine. Lapho na 17 iminyaka. Yebo na 17. Okay fine. Yonke into ngiyabona ukuthi okay right. Hayi because uhleze ngicela ukuthi intana ngiyekuthanda nami ngisho ukuthi baba nami ngiyekuthanda. Yabona nje sinaleyo bond le naleyo connection le ngakaze ngibone iba nayo noma indlela esine bond ngayo mina naye. Okay fine kube kanjalo. Kudlule 2 or 3 days emva kwalokho kuphinde futhi uma wayene trip eya eGoli ngalolo suku lolo. Okay, uma ahambe ubhuti bami nabo cause vele bayisebenzela banazo zonke izinto zabo bayihambele nabo bangishaya nobaba cause ubaba vele hleze it's okay ningahamba nonke noma ngingashaya ingane mina nginankinga cause inganyami siyabonda. Okay, sihlalele ekamereni sibukela ama movie yonke into right. Okay, qala ngiqabule ubaba kube yabona nje sibone ukuthi okay kuba yilonto leyo ukuthi sivukelwa sokuthi imizwa ivuka imizwa kube kanjalo kube content kala yenzeke into yenzeka angiyisoli futhi ngayo anginankinga futhi cause emva kwalokho ngavukelwe imizwa ukuthi okay ubaba ngiyamthanda ngendlela yokuthi ngiyathandana nomuntu ngiyathandana naye futhi manje nje namanje ngisathandana naye. Yeah, kwaba kanjalo ukuthi yaqala njalo into yethu saqhubeka cause even namanje sisaqhubeka kodwa lento le ayingiphathi kahle
ukuthi uma mekuthi qhamuka ubaba uzolibela emjabulela kodwa mina ngibe ngibhizi naye kukhona izinto ezenzayo kuyimanje ngize ngicabanga ukuthi okay fine okay siyafika kubaba sebezo ethola vidavi izinto kanjalo kodwa ngikhona mina ngize ngicabanga ngisho nokuthi mase ngiphaka kuthi angifakele ushave into kanjalo kodwa ngibona ukuthi uma wakho ngalayo ushave ya kuyenzeka kuthi inhliziyo ayiphakelwa nkosi yami nawe ungenza noma yini ukuthi usesimeni esikanje inhliziyo ayiphakelwa nami ngenza noma yini engibona ukuthi okay ngiyajabula nobaba wami because uhlezi esho ukuthi okay ngiyakuthanda manje ngisakuthanda as ingane yami ngikuthandela njengomuntu ongathi ngingakwenza unkosikazi wami ngakusasa into kanjalo nje ya yonke into right kodwa into eyinkinga ukuthi uma yabo uma nkosi yami ngihlezi ngisho ukuthi nkosi ngisize angifuni ukuthi ngimenze into ebuhlungu kodwa angatholi ukuthi mina nobaba kwanjani nje athole mhlawumbe sebedivorceile or into kanjalo because ubaba uhleze esho ukuthi nasethiwa ngiyamdivorce angeke ngibe nankinga ngimnike nje noma imali yokuthi every month une allowance yakhe sihlalele thina singabe nankinga ya kanjalo ngisho. All right, okay my darling, do you have a boyfriend? No, ngaphandle kwabo bami. Why don't you have a boyfriend? Because ngithola yonke into engifunayo baba wami konke ngiyakuthola ya nje yonke into right. Okay, kathi uqala ukulala nobaba wakho were you a virgin? Yes. So he broke your virginity? Yebo. Sure. Obhuti wakho bancane noma badala kunawo? Obhuti bami nginobhuti bami omdala kube nginobhuti bami omncane he's like step brother because azalo baba wami akajwayele ukuhlala khona stepfather stepfather wakhe naye unobaba wakhe eceleni ngasho njalo ubhuti wakho kodwa nizalo mama yedwa yebo uma naye khona izinto azenza I think 3 years because ubhuti wami una 4 uma khona izinto azenza naye 4 years ago all right. Do you understand? Is there somewhere in you that you understand that this is not normal? Yeah, I understand that, but nama ngeke ngiphoqa ukuthi ngidestroy imizwa kanjalo imizwa lenginayo and ngeke ishabalale kanjalo nje because nawe ngiyazi ukuthi kuyenze ukuthi okay umuntu uyamthanda kodwa uyahluleka ukuthi uphume kena kanjalo because sekukhona izinto esenizenzile eziningi nama memories amaningi because ngeke ngihambe ngibaba sikhiphe sithi ngimasihamba setown sihambe sinobaba sibuye sigrosa shophe senze izinto eziningi nje engakwazi ukuthi yizenze nomuntu engizonana naye because ubaba uyikho konke kumina namanje futhi nalezi zinto angizenzela zona nami engimenzela zona yini omenzela yini baba wakho like yamphekela amashele because uma akana le type leyo ukuthi washe no mina ngithanda ukuthi ngiwashele mina nobaba wami naye uzabuza ukuthi hawu mina ezami ngisho zawo nezandla ubaba uyasebenza kumele ngimashele ngenze sure ukuthi ilonto ingubo zakhe ayiniwe yonke into iqondile ngazi ukuthi okay ngalesikhathi uyadla ngalesikhathi emsebenzini imeli ngazi ukuthi isikhathi sakhe is-ready yonke into yakhe right. This is so messy. It's so messy because you actually sound like you believe that this is normal. Like you actually see yourself as your father's girlfriend, and that's not okay. I'm not judging you, my love. I think when samncane and the person who programmed you into believing this is your own father, unfortunately. Ubaba wako, you know, okay. How do I explain this? Because I'm angene psychologist ne angene futhi umuntu counseling, but lokho kwakho kuhlukile ngoba indlela ocabanga ngayo ayiyona wrong yabo. Uma wakhe akekho wrong, abantu abakubukayo mhlambe nabo abekho wrong, but indlela ubaba wakho asekwenze wabona engazi ukuthi lento i right iyona kahle inkinga, because le mizwa leyo nayo sina sami kufanele ngabe uyayijaji into ishoyo leyo. No, I'm not judging you. Ingakho ngiqale ngokuthi ngithi ayikho into wrong wena oyenzile yabo wena. You're still young,
usayingane le mizwa nayo it's understandable ukuthi ube nayo but I think that directed at the wrong person because ubaba wakho uyena okulethile la emhlabeni yabo lento oyenzayo njengamanje mangase kuthiwa kuphuma ingane we understand ukuthi leyo ngane izothini kubaba wakho ingane izothi mkhulu baba kubaba wakho okuzalayo ubaba wakho omdala first of all at his age kufanele ngabe usekulungiselela ukuthi ubone umhlaba ngaphandle not ukuthi umhlaba wakhe lapha ekhaya endlini kuwena you understand because khona umhlaba mkhulu njengoba ulapha ekhaya kukhona abanye abantu besilisa abaningi abakhona ngaphandle kodwa bangiphathisi kwababa ubaba ngikhitha as iprincess ngizizwa ngiyona uyona iprincess yabo iprincess you're a princess you are special you deserve to be treated like a diamond and kufanele uyithole yonke lento oyifunayo whether it's money whether it's clothes whether it's love it's appreciation but the issue is that ukuthola kumuntu wrong ngendlela wrong ubaba wakho kufanele akunike vele leyo treatment yokuba iprincess inkinga iqala la eselala khona nawe yabo because konke lokho akwenzayo there's nothing wrong with what your father is doing the only wrong thing that your father is doing in this entire case ukuthalale nawe yabo because having sex kissing intimacy nobaba wakho uma wakho ekhona is not okay ingakho kube khona namacala avulwayo abantu baboshwe bayohlala ejele for yona leyo nto yabo ngiyakuzwa but asikho isidingo sokuthi ngathi ngiyamvulela icala because ngiyamthanda uyangithanda yonke into right ukuthi nje khona uma kuphela futhi naye ukube akekho ngabe yonke into right ngabe sinakinga ukuma hlezi noma like naye unaye umuntu eceleni engabe ubaba kabi nankinga but ukuthi uma wafunda isifundweni sakhe lesisekuqaleni esenzeka wabona ukuthi no ngizolahlekelwa ukukhona nokungekho kodwa manje ngiyabona ukuthi usekugcile kakhulu ubaba nginanye indlela ade yiyona ekuqaleni ngathini yonke into usesola yonke into enziwa ubaba wonke ama-moves akhe uyawasola okay kwenzakalani manje nje isona nje ukuthi abone okay ukuthi manje ngiyabona ukuthi okay awusaniki lo thando lolubunginika lona usungigada kakhulu manje mina kusakumele ngiphile impilo yami kumele ngithole umuntu ozonginika ukuthi ngikhululeke empilweni ilapho seqala khona ibona ukuthi okay inganyami izonginika yonke into engifunayo ngikhululekile kuyona ngi-right ayikho into wrong kunjalo nje do you understand ukuthi ubaba wakho could possibly have omunye umuntu empilweni yakhe ngaphandle kwakho noma wakho indlela asho ngayo angiboni ukuthi kungenzeka because akayena lo muntu ophula ithembiso zakhe uhleze egcina ithembiso zakhe so angiboni ukuthi engakwenza lokho okay okay ubaba wakho noma wakho uma wakho ngifuna okokuqala nje lo mcabango onawo ukuthi uma wakho kube khona into omfakela yona asiqale sidile nakho ngicela ungithembise ukuthi ngeke uzuyenze leyo nto ngoba uzosola impilo yakho yonke for leyo nto cha angeke ngikwenze because ubaba ushilo ukuthi okay ngizodila naye kodwa ngafuna ukudila naye manje because busy nama trips akhe wasemsebenzini so uzodila naye kodwa hayo kwamanje so indlela azodila ngayo naye ukuthi amdivorce then amxoshe kwakhe akwenze lokho sithana sami ubaba wakho udlala ngawo wenzela ukuthi aqhubeka lale nawe ukuze akukhohlise akuzwise lento wena ufuna ukuyizwa ngeke azamdivorce uma wakho ukube befisa ukumdivorce ngabe kade akwenza futhi ngeke amdivorcele wena ngoba uyazi ukuthi ngeke azakwazi ukukuthatha emphakathini athi uyakushada njengendodakazi yakhe ngoba uyazi naye ukuthi lento ayenzayo ayikho right mina nkosami into engiyaziyo ukuthi ubaba la ikhona uhleze esho ukuthi ngikuthanda mntanami and futhi ngingakwenza unkosikazi wami ngakusasa because indlela impatho onayo kumina awukaze ngiyibone uma wakhe nginika yona so ngiyabelieve yes umphakathi ngangavuma but kodwa akukhona okwabo lokho mina ngiphile libona ngiphila impilo yami nempilo engaziyo ukuthi iyanganelisa ngithole lokho ngikufunayo nokuthi ngazi ukuthi ngidale ngidlile ngiqhokile ngi-right umunye umuntu anginendaba naye ngisho noma ngathini ngisho noma sihambe emall okay fine bazi ukuthi ubaba nentodakazi kodwa kahle thina siyazi ukuthi kwenzakalani kahle yabo ingakho ngithi phandle anginandaba mina naye ngisho noma ngadlula naye ubaba lamanje behlebe abasemuva kodwa kusalayo mina ngiyazi ukuthi
ngisho bazohleba ngisho noma ngaphela unyaka kodwa mina nobaba into engiyaziyo ukuthi siyathandana si-right akukho okulento nje okunye okushodayo ngaphandle kokuthi uma ahambe aphume la. Can we call your father? Would you allow us ukuthi simfonele baba wakho? Ayi cha ngeke ngikwazi because akekho kuyimanje la uthe une-meeting somewhere. Okay. Can you allow us at least the opportunity to offer you counseling? Ayi cha mina ngi-right angiyidingi i-counseling nkosi yami ngi-right ngiyidingi i-counseling ngiyabonga. Okay, but can I keep in touch with you then? Asikhohlwe counseling ukuthi mina nawe nje sijwayele ukukhuluma. Mhlawumbe ungafisa ungishintshe umqondo because mina kusema umqondo wami angidingi ukuthi no ngiyakuzwa ukuthi nenkani manje ufica onjengawe ke kodwa into emnandi leyo ukuthi soba uthusi nenkani. So ingakho ngifuna ukukhuluma nawe as much as I possibly can if ungavumi counseling because okwami is to ngifuna ukuconvince we-counseling kuphela not ukuthi uye ukuthandana nobaba wakho angifuni ukuconvince lokho ngifuna i-counseling nje kuphela qha iyona into engifuna ukukhuluma nawe ngayo uze ugcine uvumile. Izobe ngisizelani izobe isiphi isidingo sayo because vele eyokwenza ukuthi wena ube right. Hayi ngi-right mina ngi-right 100%. Sami mina ngicela ungidedele nje ukuthi sisuke la emoyeni ngikhulume nawe as much as I possibly can. Uma unganginika leyo mvumo nje kuphela akukho okuningi engicelayo. Ngathini uma ukuthi angeke uzama ukungifosa ukuthi ngenze into engafuni ukuyenza. Ngiyakufisa ukuthi uyeke into oyifunayo. Ukukhuluma nje nawe kuphela.